Ne-Kaizer Chiefs maniza, what was the plan? Ah, i-plan yethu namhlanje ukuthi bekumele sidlale free, sikhululeke, because amajita Ungasadluli mfethu, ngicela ungene nawe, sure. amajita second half Ngicela ungene. Bekusaba bengakwazi ukukhona ukudlala ibhola ngaso sonke isikhathi, befuna ukudlala ibhola. So instruction yangaphandle bathe u-coach basikhulule, bathi asenze yini esifuna, siqhubeke ukudlala, so athola amagoli. Bafethu, nipromisana abalandeli be-Royal AM this season, nina abaku-DStv Diski Challenge. Siyabathembisa ukuthi sizobajabulisa kakhulu kule season. Last season asikwazanga ukuba kodwa this season So imisela ngakhulu, sobajabulisa. So this season nithi no, i-plan mhlambe is to get maximum points ukuthi ningene ku-top 8. Ya, i-aim yethu kahle kahle ukuthi sithathe i-league, yabo. But wena as a player ufisa ukuhamba ufike kuphi? Yo, mina ngifisa ukuhamba ngize ngifike overseas. Which team? Anyone overseas, noma ngabe iBarcelona at least. Ntwana, wena which team if you had to go overseas? Mina mengi-overseas ngingajabula kakhulu mengihamba nge-England. Uye England, mfanakithi. Ngiyodlala i-Liverpool. No, before Stebu manje wena buncabuza bani? Ngicabuza i-family yami. Oh, i-family. La. So i-family iphumile ila, so wena udlala ekhaya kahle kahle, Ya, mfana? ngidlala ekhaya, ilokishi lami. Oh. Leli. Ukhulela la? Ya, ngikhulele. So who's here? Kanjani? Abantu abalana bakhona. Oh, i-family nje yonke, umalume. Nabize ngamagama. Amo, malume, uma, auntie. That's beautiful. Yes. So igoli labo leliyana. Igoli labo. Igoli labo le. Sikhokho, nibe mnandi bafethu man. Dankie, dankie majita as far. Sure, bafethu.